Mhlawumbe ake ngiqale la ukuze mhlambe ngikhulume into enza sense nenamandla kwabanye abantu. Ngiyazi abanye abantu sebezothi hayi why ekhanda le video lo mfana lona enye into ayifuna inkani ngikutshela mina enye into ayifuna inkani. Uyabona uma ngabe noma ngathiwa usebenzisana nomuntu othile ecela ukuthi yenze ukuthi sebenza wenza ukuthi uma ngabe usuyibona leyo nto leyo ukuthi eyingeke lento le usu acknowledge namaphutha lo muntu ofike kuwena ukuthi hey kodwa lo muntu naye hayi wenza inkinga lo bese uyabona idamage ayenzile ukuthi hey nale damage ayenzile inkulu lo sekufanele lapho ke wenza ukuhlakanipha ke nje nendoda ungalibeli uma enkanini uthi hayi mina ngazalelwe enkanini kuyangihlula ukukhothamela abanye abafana. Cha, kusuke sengingayiwa ngalokho, kusuke sekiwa ngokuthi uprofessional kangakanani, yabona. Futhi lento ke iyaqala ngisho emlandweni ukuthi mina ngikutshele ngesimo engisibona ukuthi lesimo lesi esenziwe lo siyabhetha, yabona. Ake ngiqale la, mina ngiwulandeli ke indaba ukuthi mhlambe ngilandela ama-artist ukuthi ngizokwazi ukuthi leli artist lo ngubani, lizalwaphi kanjani. Angiyilandeli lento kanjalo, yabona. Mina ngisuke ngihleli ngilele endlini, thola ucingo kuthiwa hey ndoda lana ngisikenye umuntu imali, bese ngihamba mina ngiyobuza ngaleyo mali, ngiyifune leyo mali, ngiyithole leyo mali, yabona. Okay, alright. Ngathola umbiko, yabo, wafika kumina kwathiwa hayi mfethu lana okhusane nonala benza into wrong, bathatha imali yesoso kanje, yabo. I-evidence yako konke lokho ikhona, yabo. Mina ngase ngiyasuka lapho ngayithulela futhi ngaleso sikhathi angizange react lento ngayithola kwakuye Saturday if I'm not mistaken. Angizaze ngireact, nga-relaxa, ngaze ngayi-attenda ngakusasa. Nakhona futhi sengifonini ngiyiconfirmile leyo nto kumuntu okade ibika. Hayi, okay, kwase kuyaya kusho ukuthi naye umuntu lo ubonile ukushuba kwesimo, hayi lesimo sishuba kakhulu. Wayishintsha indaba wathi hey manje umndeni awusafuni lento discuss ngesimo sokuthi bafuna laba benze umcimbi othile walomuntu ogcina and nangalento yokuqedela umusa. Hawu, ngabe nifihla induku emqubeni mangabe nithi nifuna kwenza umcimbi, nifuna uqedelwe umuzi ukuze at least izobe seyakhuluma. Kusho ukuthi lapho nisumuntu nimhlomele kodwa ningamtsheli. Mina I tried looking for inamba yakhuzana, ngamthinta azange alibamba ucingo, ngamfonela ubabunala nangamthinta azange alibamba ucingo. Okay, ngibonile ke izitha zami ukuthi kunala khona mangenza ulive zibe se-editor ngevoice yami. Hayi cha, hayi ninkunzi ka-TikTok zafaka la ngithiwa khona inhlamba ngiqeda ngimenshini igama likababunala negama likakhuzana. Mina ngasho nje kwaba clean futhi lo live urecorded ngathi mina ngiyi-Blue Nation ngokuthanda music, ngiyamdlala ukhuzana kodwa angeke ngikwazi umthuku futhi angizange umthuku ngisho unala ngoba mina le ngangibiza ubabunala ngangilibele ngithe babunala. Nayo-ke indlela engangikhuluma ngama ngikhuluma nabo ngaze ngasho ngathi angisiboni kodwa isidingo sokubathuka, kodwa ngibonile ukuthi kunempi sephusha agenda yazo eselibele efaka iphathi ukuthi hayi umthukile kanti ba-edithile. Ake ngisho nje kanje, mhlawumbe omunye umuntu uzothi hayi igwala kulona, akukona uba igwala kodwa ukukhula. Baba ukhuzane nawe babunala, emva koku-acknowledge ukuthi kwamuntu wangilethela i-information akuyena umndeni, nanoku-acknowledge ukuthi hawu umndeni nawo uyaconfirm ukuthi hayi thina sinankinga, nokubheka ukuthi bese kuxokozela lokhu mhlambe nomona busukhona. Yingakho sengithi angizehlise kuwena babukhuzane, ngiphinde ngizehlise kuwena babunala, ukuthi abantu ke bazofila kanjani ngaloko anginankinga. Kodwa nje babukhuzane nobabunala ake ngithi nje kinina nje nobabili specifically lento inilimazile futhi ngiyaxolisa.
anginankinga ke nenhlambe eziyolandela nabantu bazongibuka ukuthi hayi xoliseleni bengafanelanga. No, this is just for me and my company, and nendlela engibona ngayo damage ukuthi hayi ngeke balimela abantu. And lo muntu olethe lento kwanaye akasazazi nayo to maybe. So angingaqinisi ikhanda noma into ingayona lento kade ishiwo kumina ekuqaleni. Angehlise nje umoya ngube phansi umoya mase ngajela. Futhi lokhu babukhuzani nonala ngikwenza nje ngisajesiwe, aningifonelanga, angikaze ngikhulume nani. Ngiyakwenza because ngilibele ngi-acknowledge ukuthi no, yazini i-public land ilimaze kakhulu, ngoba umuntu adelethile kwanaye akasazi nayo ukuthi uzothini. Kungcono ukubena mhlambe uyasho ukuthi ubekhisho ubani. Mina ngathola ngisho i-screenshot se-phone call yayinawe Khuzani umzimba ukhala imali nomunye wesithathu, angisazi bathi ubani, noma umbeni nompumelelo noma ubani, angisazi ukuthi ubani, kodwa nani bathathu kuleyo call. Yabo, so ngiyafisa nje ukuthi lento indlule ivele iphele. Ma-Blue Nation ngiyazi ukuthi nilimele, futhi lokhu angikwenzi ngenxa yamavidiyo ade trend mhlambe ngithuswa kwenziwani. Ngikwenza ngoba ngibona nenxebe eseninalo nami akuyona intention yami mhlawumbe unilimazanga. Mina umsebenzi mawufike kimi mfanele ngenze umsebenzi wami. Umsebenzi wami makuthiwa collect imali, kufanele ngicollect imali nje kuphela. Kodwa ke kulokhu ayicha ngiyibonile ukuthi hayi lento lalo ifuna ungifaya emgodini ngenxa yento ukuthi umuntu ungiphaphalazi nje wayokhuluma into elethwe umuntu, kodwa naye wayekhuluma nje ngoba nabo laba abakhulu bebengayibambi incingo, bengafuna ukubuya kulento. Nami ngayikhuluma ngendlela ebekwe ngayo, yabo. And into ebuhlungu ukuthi laba bafaka inhlamba ke manje sebe-edit amavidiyo. Musani ukufaka abanye abantu obishini. Nina ilwana impi yenu nodwa, musani ukungena entweni ebhekane noKhuzani bese niphushele i-agenda yenu. Ngiyabonga kakhulu. Bakunala, babukhuba, ngiyaxolisa kakhulu. Hawu, uxolelwa kanjani umuntu engaze ejeze? Nengane ayixolisa ingakathintwa ngoswazi. Hayi bungazodlala ukusa wena. Yini lo izwayo kangaka? Yini lekubikelayo? Ngisho ngathi umphakathi uyafisa ukuxolela. Ukuxolela kanjani umphakathi? Sekunzima ukufeza iphupho likaSiceba ethu zama ukulifeza ukuthi ingane zakhe zibe nompheme. Wayibulala yonke leyo nto leyo njengoba umkhovu nje nabangani bakho ke lo nobaba wakho kana ayibulala yonke lento lana ufuna udumo la ku social media. Kwaphela iviki umndeni ungakwazi ukuhila nina nigijimisa phambili nithuka abantu la. Ufika ubiza umnumzane wena kini umbize ngaphansi kweziketi zikama wakho bese uhamba uyomemeza efonini uthi uyaxolisa. Ufake lo mfana ngimazi ukuthi unjani. Izolo lokho angazi ubezwe lenye into. Namhlanje uthini uthi yena useyi-Blue Nation. Nanini futhi manje yini leyo nto leyo? Hey sasa xhashazwa boye enkundleni zokuxhumana. We. Ihobile lapha imambane ubabwayo ithuli ibuke. Hey isa wena. Uyazi umuntu ongakhulelanga ekhaya ongakhuliswa ngabazali uvela iveze kabi ivini nala enkundleni zokuxhumana. Hey niyayenza lento yeni lena, niyayiprove manje ukuthi niphuma phi. Uyazi akubuzwa. Hey khulele intabeni lokho njengayihlahla.